when I went to Jehovah. Ooh, yeah. When I when I went to Mama, when I went to Mama, Jehovah Kamalako, Otamalakani Buwe, Uloi Bien Mobayo. When I went to Mama, TikTok, Instagram, Facebook, TV. Minutes from Mandela. I'm trying to Casimulo take species on TV. Sangala Baggy Sapia, Joanna, to mail is coma, sickness to mail also. Sicombe symbolized business. Over magic combe, temperature, who day one way to know us now and catch it. Couldn't pay 2 years of put Solomon and Sikon like a white take care and Ragged Casimulo take care and Baggy Sing now. Sickness and Bulika, which is going to over my jam with a car, people men of which this is a England Moon, walk on like us, Scotland, which Captain of the Alani, like our business and Yabazali, Yamana, and can never let it. See, I'm going to contain you, so I'm going to car. Oh, command you, and Jalo, who's moving down. When I can when I
I guess to miss. Hallelujah. Ay bo bueno la lelwa wena. Leya ntombi ngeyasi ngangifunda naye esikoleni yayingitshela loya sisi ngiyamazi ngangifunda naye esikoleni wayingitshela leya ntombi ngeyasi ngangifunda naye esikoleni yayingitshela ngizongilinga sekunjalo baphele bekhaya sengilethi ngempela ke manje sengithe ngimlande udadewethu esinalo namhlanje osebenza khona la ekhaya ngibona umuntu ugqokile bakithi umfaniswano wesikole okuthiwa iPass Moteke sibulele dadewethu njani bakithi siyaphila kakhulu aphinde oreze izisi yakho besibukela kuyo emakhaya ngona TV bese sithatha ukubana ngabani siyabingelela ababukeli emakhaya nabazali ngoba sibukisisa impression la so nje abazali ngakho sithi siyabingelela kakhulu ekhaya uyephosha mhlawumbe umuntu usenza iposition engikuyona alright namhlanje kwenzakalani nakho emva kwethu bakudala sake sinisa namhlanje khona kwenzakalani namhlanje siyake sijabulisana so uMandela bajabule bafike nabezokuya khona kodwa nje sibe
ngene phambili ubona ekhaya useshina ngoba ngithi dadewethu la usandile Mthembo ethi bakithi namhlanje kungazwa inyanga yakhe ngasiyazi ukuthi usuku sedlule inyanga kuseyona kungazwa ngoba ngithi inyanga yokuzalwa kwakhe ke ubaba wethu former president ubaba uNelson Mandela utata uMhlahla Nelson Mandela okungena wangephethe eqaleni okungena futhi wahlala iminyaka esejenelele lelizwe ukuthi lekhuleko sibe lemfundo esikhona njengamanje mhlawumbe nathi ngaba simile sabothela ibhoko wena akalwanga lendlela alwanga so siyabonga kakhulu bengeke ngempela sithi sibakhulu usulakhe noma ngenyanga yakhe siyayikhuphi ngoba kukhulu akwenzayo iproject umehluko siyabona kwasiyasebenzela phela okwakumbona ekhaya njengamanje akuhlali nathi njengamanje sikhombisa ukuthi namhlanje kuhle kudela kangakanani kwenzakalani nabodadewethu nabangani laba omaqhuphana bakithi besijabulela bona bakithi bengaza la usuku ngoba phela bona aba-understand kahle ngalo okwamanje ngoba phela i-level yabo i-level of understanding yabo isancane kakhulu ukuthi nabaka-understand ngokuthi balizile ezisezingalendlela ukuthi mhlawumbe kusemachoda so mbona ekhaya kwamanje asithi shele nodadewethu kancane siqhubeke naye la ukuba nento zakhe siphinde sikhombise mbukela ekhaya ukuthi yini engenzakalayo ekhaya asibonge dadewethu ngethuba ukuthi sibe nawo mbona ekhaya siyabukela nabo udadewethu njengamanje kusisele bakithi ukuthi nawusibuka ngokubaluleka i-TV kaliyo mbona ekhaya ngasithandeka awa-social media handles-kela ku-TikTok, Facebook, YouTube, Ingoma TV namhlanje sikhona bengathi sila endaweni esilungelane ewasi la sikhona kuKazimulo Daycare la sibizwe khona bakithi bezokhupha khona-ke bakithi iMandela Month ngoba phela ngiyakhumbula ukuthi uma kufika usuku laMandela lokuzalwa kuyakumenyezelwa kakhulu sigqugquze ukuthi akwenze lo 67 minutes for yena bakithi baba wethu uNelson Mandela awasike emhlabeni wayepresident wokuqala lelizwe esihlezi kulo so mbona ekhaya njengamanje-ke sinawo dadewethu sibukele dadewethu njengamanje siyaphila kakhulu nathi yaphinde ibukelela kulo emakhaya msaqalutshela ngokubani ngiyababingelela bonke abalaleli nababukeli emakhaya igama nangamswaka Manyathela supervisor iKazimulo Daycare esendaweni yaselendelani kwaSini nakashekela njengoba nje usupervisor semakhulu ukuthi sithi supervisor kahle umuntu oyina-right mhlawumbe athini ama-challenges akhe mhlawumbe before siye ama-challenges uthini ujabule wakho kufanele nalishumi senikhona na-celebrate kade ngisahlela then uchaze yonke nje into onayo emfundini sijabule kakhulu siyisikole nothisha bami nje bajabule kakhulu namhlanje nabazali bajabule kakhulu kusuku lethu olukhulu sibungaza ukuzalwa kukaMandela yikho ukuthi asilenzanga ngosuku lwasonto elidlule on Friday sesilwenza namhlanje kusijabulisa kakhulu siyinkazimulo Daycare uma ngabe sibuka uNkulunkulu eye wasithwala kule minyaka ewu-10 unyaka wesi-10 ikhona le daycare yes so kusithokozisa kakhulu even improvement ekhona la esikolweni sithola nabantu abaloko besixhasa ngokuthile so kuyasijabulisa kakhulu so namhlanje sisahlela ukuthi okay lolu suku asilenze lube usuku abantwana abazolikhumbula abangeke baze balikhohlwe nabazali babantwana abazolikhumbula even umphakathi esikwakhele ngoba bayibonile le crash iqala eminyakeni edlule ewu-9 njengoba ngisho ukuthi kuwo lo unyaka wesi-10 so kuyasijabulisa kakhulu ukuhlela kwethu nje namhlanje sinalento ethi abantwana abakuso lesi sikolo sibafisela i-future eqhakazile ngohlobo lwesimanga and sifuna yonke into eyenzakalayo kulesi sikolo kube yinto abazohlezi beyikhumbula ekuyinto abangeke baze bayikhohlwe athi ukhulumile kakhulu nawo bakhasi into eyiyona-ke sometimes kwesikhathi thola ukuthi iba nzima emakrashini amaningi ngoba akhona amakreshi amaningi noma udlula uhamba uba ukuthi ile isayidonsa kanzima iyadinga ukuthi ithole ama-sponsor mhlawumbe wawuchaza mhlawumbe ubaveze abantu sebesineze Kazimulo Daycare abantu basponsorisha yona basponsa yona so that mhlawumbe uba vele senza njengamanje izohamba umhlaba wonke mhlawumbe nabona zifinyele babona ukuthi nabarecognize is not about ukuthi mhlawumbe mthanda ukureceive kodwa na-appreciate even nakuma-media uma ubuka la ngaphandle sekusanyentini bekade ikreshi yethu ingodaka so bese yize ibizwa ngokuthi yilaphaya odakeni ikreshi odakeni yes kuthiwa isedakeni so namhlanje siyajabula kakhulu
silekeleliwe uenza construction. Enza construction ufike nje wafika le material, wakhipha abasebenzi, bafike basamenda, benza yonke into. Kuyimanje njena balanda upendo. Kuzopendwa manje njengoba kuyiMandela Day. Bathi nje bafuna ukusenzela usuku lwethu nesikolo sethu sibe kwenye 11. Siphinde futhi abanye abaxhasi esinabo sichaswa Lunchbox. Lunchbox usichasa ngokudla, uyasilethela amabhokisi abantwana, kukhona rice, ukudla okunempilo, yonke nje into ongayicabanga ukudla okunempilo bayasichasa. So nje nakuba ingane zethu uyibona zifresh kanjena zidla ukudla kwa Lunchbox okuhealthy, wena juice, wena bisi, rice, yithambo, yonke into obhontshisi, badla ukudla okuhealthy ngohlobo lwesimanga. Yeso nje siyabonga kakhulu kuba abaxhasi bethu abasixhasayo. Okay, abanye futhi abasixhasayo uImbe uyasithathela othisha bethu babenzise ama-training, basifundise nathi ukuthi isikolo sisiphatha kanjani, sisebenzisa kanjani imali ukwenzela ukuthi siyibone inqubekela phambili yesikolo. Siyabonga. Alright, siyabonga kakhulu ngolekaya kuyena ngabakithi supervisor wesikole yokhona ekhaya uKazimulo Daycare, okuyena ngabakithi ongicanga ukuthi uyena umuntu okahle enyuka kakhulu eshika nomsebenzi eshika nestaff. You are happy staff sakho? Very happy. Uyabona staff sami hayi futhi uyabona ukube angive nginalesi staff ngabe asinalo lolu suku namhlanje. Uyabona njengoba sinalolu suku namhlanje ingenxa yaso lesi staff. Angihlali ngikhona mina la ecrash, kodwa mangingekho ngisuke ngazi ukuthi yonke into ihamba kahle. Kukhona isalukazi engisiphethe lapha ekitchen ekuthiwa uMamtheni, uMavelazi. Hayi uyiphekela ingane zifike emakhaya zingafuni ukudla kwabazali. Yes, bese ngiphethe uMiss Gugu wakanene, ngiphethe uMrs Lim, ngiphethe uMiss Nomfundo. So nje istaff sami bakithi ngiyayiqhenya ngaso. Ngisuke ngingesabi mangingekho ngisenze ezinye izinto ngimashini esikolweni, ngiyazi ukuthi yonke into ngizoyifutha right kakhulu. Alright, ngolekaya uzwile ngabakithi supervisor wesikole ke namhlanje eyishonele ukuthi uhappy kakhulu ngestaff sakhe. Nawe ona crash noma nawe usebenza crash zimisele ukuze nawe umphathi wakho ezoyishaya isifuba ngawo. Inani into engizwala ngiyajabulisa kakhulu futhi into engandile kakhulu. So siyabonga kakhulu ukuthi isikole sibe nenhlanhla sewuthisha, sibe nothisha nothisha abalimisele kakhulu ukuthi ney'ngane nazo zisenhlanhleni futhi sibe nabo othisha bakhona nestaff esisebenza ngabo. So mhlawumbe thina sike ngama-challenges nangezinto ama-challenges nezinto ofisa ukuthi isikole sitekelele kusona as much as sebeqhamile abaqhamile balekelela, kodwa ngiyakholelwa ngiyacabanga ukuthi kukhona okunye esafisa ukuthi isikole sitekelele kusona siwele kusona i-football. I-challenge esinayo mawuthi uyabuka nje ama-class ethu wonke phansi afake umati. So siyafisa ukulekeleleka mhlambe sikwazi ukuthi sifake ama-tiles, sishodelwa nango-sink. Baninzi o-sink i-department ka-education, i-department of health akabadingayo. So sishodelwa ngo-sink abawu-4, abanye sesizamile ukuthi sibathenge sabafaka. So masingalekeleleka ama-class ethu, ama-tiles phansi, o-sink, nekhishi lethu i-level elikuyona njengamanje akusijabulisi yikho ukuthi sisahlanganisa. Yes, enye into eshodayo ekufanele ukuthi sibe nayo, ekufanele ibe laphaya ngasesangweni efront, i-office. Yes, sisashoda nangabe i-office. Ne-roof yethu ayikho 100%, yebo yona ayivuzi, kepha asikho happy ngayo. Yes, siyabona ukuthi isimo sayo sizogcina mhlambe ngokuhamba kwesikhathi sihlupha. Yes, kanti impahla yethu siyathanda ukuthi ivikeleke kakhulu. Nabanama-toys bakithi, yebo ama-toys sinawo esinawo njengamanje, kepha siyafisa ukuthi nawo athi ukuthi yes. Alright, mhlawumbe ke awuphinde usho inamba yakho ukuze mhlawumbe inamba yesikole lapho noma ngathuma khona abantu abafisa ukusiza. So awasisho bakubukela emakhaya ukuthi ithiwa inkunzi isematholeni. Uma kuthiwa inkunzi isematholeni okusho ukuthi isey'nganeni, manje bekudila ngey'ngane bakithi inkunzi ikhona la ekhaya uKazimulo Daycare kulabantwana abancane nakiphi crash. So uma uNkulunkulu esekubusisile noma mhlawumbe lakho ibhizinisi
selihambela fika latheni selihambela lona selikhulile nawo phela bakithi siyacela ingomsamari yolungileyo ululisandla ngoba phela kuthiwa sibusisiwe isandla esiphayo kunesabukelayo so siyacela nje obukelayo ozwayo njengamanje sixoxa nje no-supervisor wakhona la ekhaya uKazimulu Daycare ukuthi mhlawumbe bashoda ngani ufisa ngani lokho ongakuletha angeke baze babe be-choose bona bo-appreciate babonga kakhulu bancuncuse ukuthi hayi bayabonga so siyacela ukuthi umsamari yolungileyo obukele njengamanje cela banjabule inhliziyo yokusiza kuthinteka njengamanje usondele nawo ama-details ama-contact details ozobathinta ngawo la ekhaya not uthinte i-Ingwane TV but uthinta isikole-ke sikwazi ukuthi nikane indlela ukuthi ngingafika kanjani ukuze ngisizane naso kodwa-ke futhi uma ukuthi wenzekile wenze bathinta thina-ke ngoba sesinayo indlela ukuthi siyazi bamaphi sokutshalela bona kodwa sigqugquzele sisita thina thinta bona nje direct bese ukwazi ukuthi into yabo iye endaweni efanelekile ukwazi ukuthi basize ngendlela efanelekile abanikeze ama-details esikole. Ama-details omphathi wesikolo uMr S Maduma ithi number yakhe 060 545 9123 ngicela ukuyiphinda futhi 060 545 9123 uma ngabe engatholakali yena lapho eyami ithi 0766 0766 720 0659 0766 720 0659 siyabonga kakhulu. Yes, ikhona i-email yaso isikolo ekhona ngizoyisho nje manje so mbona ekhaya-ke njengamanje sikhona-ke la kuKazimulu Daycare la sikhona-ke bakithi kungaza khona inyanga-ke yakhe bakithi yokuzalwa kwakhe bakithi wangu-president wakho kwakubona-ke lelizwe ubaba wethu ubaba uNelson Rolihlahla Mandela-ke bakithi oyena bakithi owalula inkululeko nabo basikhona le mfundo ekhona kwakunguye ohamba wakhetha ukuthi asacrifice ngempilo yakhe ahambe yohlala lapha ehlezi khona iminyaka elulayo inkululeko ukuthi mina nawe sithole imfundo nabantwana bethu besizukulwane bakithi bonke abantu bathole imfundo kwazi ukukhuluma nganayo ukuthi imfundo yona khiye wempumelelo yomuntu so njengamanje sithe akwesithi-ke manje sibiza ama-details iwona ama-details kade esho yena ku-supervisor uma unenhliziyo yokulekelela usondele kuyona eduzane fona usene-WhatsApp bakwazi baritshe sikwazi nisebenzisane manje usondele kuyona yabo ukwazi ukubalekelela okwamanje noma sithi-ke i-email yabo sizoyibona ihamba khona la esikhuluma ngoba ziningi izinto njengamanje nesikhathi siyaqhubeka kuningi vele siqhubeka sikudla siyabonga kakhulu supervisor ukuthi nethuba nanokusebenza kwenu kuyimisela nathi siy'Ingwane TV siyayibonela ukuthi hayi khona ngoba phela sewusibili sifika la ekhaya ngokuqala sifika kwakungenje impela wangaphandle wangaplastela ngalendlela okuyona ukuplastela ngaphandle kakathi manje yazi le ndawo le uma uyibona ngazi ukuthathe ungayinayo ufika ngaphandle ngaphansi kuhle ngazi ngathi ngisho ngaphandle ngentata usenzele siyabonga kakhulu okunye njengoba ukubala lo ama-toilet abantwana bethu uma singathola nje uxhaso yes akhona kodwa nawo awekho esimeni esikahle singajabula nje kakhulu ukulekelela kukhona okunye nje okugcina sengivala nakuba selami kakhulu and ngiyathanda istaff sami siyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu uma ngabe kukhona ama-challenges esihlangabezana nawo uzwa sebethi so bangibiza so uzwa sekuthiwa wesu hhayi sidinga ukuthi sihlangane manje sithandaze so yelona themba esinalo elinguNkulunkulu so yes so siyacela kakhulu ukuthi even uxhaso lolu esizoluthola sizojabula sinconcoze sibonge uNkulunkulu ngibona ekhaya sizwele bakithi beshona ukuthi bobonga kakhulu lolu xhaso ongaqhamuka bebechuza so sacela kakhulu landela nje inamba yabo lehamba la esikrinini bakithi ukuthi bafonele bakithi bakwazi ukuxhumana nabo uze nosizo iy'ngane zakho lezi ezosiza iy'ngane zakho ngelinye ilanga ngoba mhlawumbe izijayi zakho zamakhona eziy'ngane ezinexakile kusasa ngoba le mpilo i-relay kuyashintshwana ngayo kuyasizwana zimhlobo bayigezana so ngoba ugeza manje nazo lezi usigeze siyogeza abanye noma mhlawumbe sigeze wona noma sigeze abasondelene nawe noma sigeze abanye futhi okungeyona iphutha siyabonga kakhulu kulokho manje sishaya kancane siyaziwa ngaphandle sekumnandi kuhle kunjena kudelile sabe sibabona babaye kwamanje Touch your stomach! Touch your stomach! Touch your stomach!
Sibuya-ke kule makhaya be-Ingwane Media njengamanje mawuthi la usibuka njengamanje ngoba phela i-Ingwane TV i-TV yodumo bakithi bonke abantu bayilandela la khona beyibukela khona la isuke khona basuke bekhona nabo ngokwamehlo bephakela isokelo labo ke bakithi kule khaya njengamanje sike sasho ukuthi sifika la ekuseni ukuthi sila sibizwe-ke inkazimulo daycare endaweni yaselindelane kwasi la sikhona njengamanje sesikhulumile-ke nabaningi sikhulume nabo nababona bazichaza kakhulu okuningi nabo sengithiya ukungalele umzali manje sikokhele naye sawubona mama njani siyaphila kakhulu sikanje amse ivoice yakho bese ubingela kule makhaya bese ayichaza ukuthi ngubani kwabani sanibonani ngiyabingelela uNtokozo Kacele umzali wengane efunda la eNkazimulo daycare. Alright ke mhlawumbe ke mosichazela ngikulo nami la ukuthi umntana wakho njengoba ufunda la ekhaya happy noma mhlawumbe yini oyibonayo ukuthi yaqhubeka esikoleni noma nama-challenges esikole azeka kahlangabezana Okwamanje happy kakhulu since aqala kuqale khona la ekhaya eno-1 year mhlanganiso 2 namhlanje uzothi 5 ngonyaka kulaphuma. I'm so happy nje ziningi into ezenzekalayo ezijabulisayo la esikoleni okungangokuba nje ijima ukufunda uyakwazi kusho ukubhalela igama lakhe ku-eja kuyona ukuthi uhlalaphi wazi ngisho inamba yomzali ne-adresi yasekhaya akubona nokuthi angaduka manje mathiwa ulahlekile ukuthi angahluleka ukuthi uhlala kuphi nesikole afunda kusona uyazi ukuthi uNkazimulo nabothisha bakhe so kuyangisiza lokho mina ngoba ngeke kodwa uma kuthiwa uyalahleka angakwazi ukushesha atholakale ngaleso simo nasesikoleni-ke nje kusiyama uthando abanalo basenza nathi iy'ngane zethu siyithande ngoba basifundisa zona kuqala ukuthi azisithande so nje kuyasikhuthaza sabazali kakhulu babona kwale daycare isikole nje isithi kade kusona sisiney'nkingane because besingaqhubekeli phambili kodwa from now siyayibona inqubekela phambili besize senza ikhaya-ke sithi noma ngabe izindlu zodaka kodwa isekhaya labantwana bethu manje kungijabulisa kakhulu nje kuya phambili ukuthi siplasteliwe siyayibona inqubekela phambili sihle nangaphakathi ngisho abantwana they are very esikolisayo siyayizwela-ke bakithi nani nayizwela kule makhaya ukuthi umzali ongumunye umzali onomntwana wakhe esikoleni ukuthi uhappy kakhulu nengane usengenze nje nami-ke ingoba ngisaba nembuzo eminingi usechaza kakuningi ngazawubuza ukuthi kodwa nje i-performance yomntwana yena esekhaya uyayibona ukuthi uya-achieve yena khona ukubambe ngakhombisa ukuthi uyafunda nayikhaye usichazile ukuthi ingane yazi yonke into asanalibala ukuthi ingane umanje kuthiwa mhlawumbe phakathi ekhaya yazi i-adresi esekhaya awucabanga umuntu ona-5 years azi i-adress yabona kwazi ukubhala abhale igama lakho isibongo sakhe so yonke leyo nto leyo khombisa ukuthi ekhaya akudlalwa akuziwe ukuthi kulethe ingane izolala kodwa yafunde ngasetshenzwa mhlawumbe-ke mzali-ke bakithi-ke akukuchaza mhlawumbe noma awusho amazwi okukhulumezela noma ukukhulumezela yesi umzali nohlezi ekhaya nengane yakhe ukuthi makayilethe la kwiNkazimulo daycare. Ngizothi nje umzali osekhaya walala wasala wavuka wayisola ave kuzoba nzima ukuya kwengane yakhe esikoleni ingazange ziqale daycare so nje ngingakujabulela nabazali esi-around la ukuthi abathumele iy'ngane zabo eNkazimulo ukuze bezobona nokuthi esiwubonayo esikoleni nje akunalo uvalo lokuthi kuzofika iphepha ayizobusaba ukuthi thisha eyami ingane esikoleni izokwazi nje ukubukana nothisha into ayibuzayo uthisha izokwazi ukuyiphendula kuyafundiswa mzali osekhaya uhlezi nengane lesi ingane yakho esikoleni uyasho mawami la eduzane nami akulalwa la ekhaya kuyafundwa ama-results uyabona ukuthi cha impela ingane azithiwa hayi lelani manje sekuyilela time manje kodwa noma sazi-ke phela ukuthi ingane ikhula kahle ukuthi phinde iphumule kuyafundwa kuba khona isikhathi sekelela time ukuthi baphumule baphela i-health isho njalo avele ingane ingalala mina ingane sikuyilala iphumuze umqondo ikwazi ukukhula kahle so mbona ekhaya-ke njengamanje njengoba uzophoswa nje gijimisa ingane yakho ngenyanga elandelayo ngoba isiyaphela lenyanga ngenyanga elandelayo u-Agasti nje uze uzobhalisa umntwana azofunda owakhe umntwana uthi waqala ena-1 year manje useshaya umatric wakhe manje siyaphuma uyograduate uyagraduate manje umatric wala hhayi ngi-right kakhulu and ngiyaziqhenya ngeNkazimulo kohlala kuyisekhaya thina ngoba abantwana bethu bakhulele khona la ekhaya bonke badlule la ekhaya bahambe esikoleni bahambe baye esikoleni and iy'ngane eziphumela ave zingabuzwe ey'koleni ukuthi zivelaphi bayasho ukuthi hhayi-ke ngivele eNkazimulo siyabonga kakhulu nangesikole iNkazimulo daycare ngokukhipha ama-results amahle kakhulu kubantwana bethu siyabonga kakhulu ukuthi
ukhuphula amasokisi one way angehli ahleze nje ephezulu amasokisi abo ngomsebenzi wabo ukuthanda umsebenzi ukuthanda abantwana ukuthanda into abayenzayo bakithi nathi siboneleke sibone TV ukuthi ubuhle bukhona nangendlela kwenzakala ngayo nangathi sekufunda futhi ngaphathi ayizwe ukuthi hayi cha impela abantwana bethu bafunda la ekhaya nami ukuthi khona ingane uNkulunkulu ngusanga letha ekhaya Singajabula nje sabazali sayo kwadingani no saba kakhulu bemakhaya kwamanje sinje papa okwamanje siphile sibuye ngesikhathi esilandelayo papa yembuye emakhaya sabo libongwe ngabantu libongwe emhlabeni wena wedwa babuhlezi esihlalweni sakho sobukhosi wembethe ingubo yenkazimulo wena wedwa odunyiswa yingelosi ney'dalwa zezulu zimane ukumemeza ubungcwele bakho zithi ungcwele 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 Nkosi yamakhosi zithi ungcwele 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 wona lensindisiwe lethembele nasemini sihlabelela ukhosi wengelosi Nkosi yababaza abungcwele bakho zithi ungcwele impela ngey'khathi zonke sifanele ukuthi sifanele ukuphakanyiswa asifanele inkosi asifanele ukukhonza nesifanele ukuyithembisa ngaphandle kwakho wena wedwa uyababazeka sibonge ipresence yakho Spirit of the living God nakule ndawo siyayizwela babukhono bakho lelo lonke sinikela kuwe Nkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathoba Nkosi yamakhosi thatha ulawulo uthatha amalungelo ubungqongqoshe bonke bungo bakho Nkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathoba take control Spirit of the living
living God, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu osezulwini, malingcwaliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe ezulwini. Siphe namhlanje isinkwa sethu esemihla ngemihla, sithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngoba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngiyacela singahlala phansi. Siyabingelela bazali egameni likaJesu. Amen. Kuyintokozo kakhulu ukuthi nibe khona phakathi kwethu namhlanje la ekhaya sizojabula nabantwana bethu. Amen. Kwafika nje enhlizweni yethu sibuka ukuthi uNkulunkulu sithwalile, uyithwalile icreche ineminyaka ewu10 yabakhona. So kwanalokho nje ukuthi asikwazi ukuvele sithule ingabikho into esizoyenza sibonge lo 10 years. Sase sibuka ke futhi ukuthi kuyo no baba uNelson Mandela uzalwa ngawo uJuly. Sase sithi asihlanganise ndawonye le ndaba siyicelebrate ndawonye. Amen. Siyabonga kakhulu ke bazali ukuphumelela kwenu nizosupporta into yabantwana benu. Amen. Ngoba thina asinabo abantwana abakhona lana njengamanje, kodwa icreche ingeyabantwana abenu. Amen. Abangabantwana bethu nathi. Amen. So ningixolele bakithi. Ningixolele kulokho ngithi ayishumayeleni kulokho ngikhuza uamen nala kungafanele khona. Yeah, so siyabonga kakhulu. Ngizobiza nje abantwana qala ngale bazoni welcome. Amen. Ngizobiza nje abantwana bethu ngale beze lana bazosi welcome. Amen. Abade emumva abafishane phambili. Abade emumva abafishane phambili. Fishane phambili. Oh. Inkazimulo! Inkazimulo! Abanye! Inkazimulo! Inkazimulo! Abanye! Ayang gitmon, busan mong rob. Inkazimulo! Inkazimulo! Abanye! Inkazimulo! Inkazimulo! Itutuzane! It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Wonderful day. Wonderful day. Oh, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful. It's a wonderful day. Wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Ngicela ke leli thuba ukulinikezela kuMamthembu ugogo wethu la esikolweni uzosho nje okusenhlizweni yakhe uvathuye ugogo.
Akuphinde ngisacabanga umzungu. Mhlawumbe futhi wonderful. Wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Baqala ngesakazo obisakazo sivimba ngasemnyango. Umuntu omdala Kufuneka sigcine kufanele phela agule sona amazolo. ngoba sivimba umoya ungese ebantwaneni. Hayi nasuvulela umoya nje. Ngiyabingelela kubazali bethu bebonke ngokushiyana kwabo egameni elihle likaJesu Kristu. Amen. Amen. Hey. Ugogo abantwana ke lo. Abantwana bala ekhaya. Ngizothi nje siyabonga nkosami lolu suku olukhulu kangaka ukuba sizohlanganani siyabazali nezingane nothisha sonke nje sikhona la. Ngithi siyabonga kakhulu siyajabula futhi sihlangene nje kamnandi kanjena nkosami sivunyelwe nayizulu lavele labalela. Lathi nje haya ngifuna lo niphatha ama-umbrella lo nethwa haya alibalele nje kuze sizohlanganani kahle. Usuku olukhulu lelo usuku lika baba wethu ubaba Mandela kusagujwa lona namanje kuseyinyanga yalo lelo suku noma ke belizokwenzeka ngoLesihlanu odlule kodwa ke lahlehla ke nkosami ngingqinamba ezithile lahlehlela ke inamhlanje. Siyabonga kakhulu bazali lokuphumelela kwenu niyeke imisebenzi yenu nize nizoba nathi la esikoleni nizoba nabantwana benu la esikoleni. Sibonga kakhulu nabantwana ukuphumelela kwabo uNkulunkulu ebagcinile. Sibonga kakhulu Nkosi yami. Siyabonga. Ngithi uzoqala ukikize kuqala gogo kodwa ke ayikho inkinga Ngibabekela uphinde wanqena o sazokikiza. Mina angisikize. Ngibabekela. Siyabonga kakhulu ke bazali, siyabonga kakhulu gogo. Ugogo lo siphekela ekitchen siyazi kunezikhathi izingane ezike ithi yafika ekhaya uyibuze idleni ugogo bekephekeni athi bekepheka ukudla okumnandi. Ukubuze ukudla okumnandi okuyini akuchazeki ukudla okumnandi abe uqedile ngokusho kanjalo. So siyabonga kakhulu gogo esiphathele kahle izingane zethu. Eyami nje isiphumile la seyiyokwenza ugrade R esikolweni esikhulu ibinginikeza inkinga kakhulu. Ivele ikhuluma indaba ukuthi yona ngebreak ayikufuna ukudla kwalapha esikolweni esikhulu ifuna ukudla kagogo. Ingekho ke indlela engenza ngayo ukuthi ke angimsuse esikolweni esikhulu azodla ukudla kagogo ecrash. So siyabonga kakhulu ke bazali. Ngicela ukudedela leli thuba usisi uZandile azosethulela nje ipurpose of the day. Sanibona bazali. Njani? Nami ngiyaphila. Siyabonga kakhulu osukwini namhlanje njengoba kuthiwa ngithule i-purpose of the day. Usuku lwanamhlanje njengoba beseshilo usupervisor wethu ukuthi iMandela Day as ikuyimandela month ngoba sibange sakwazi ukwenza ngosuku lweMandela asilwenze kulona lenyanga ingaziphela. So sitha ke sibiza abazali nje sizobungaza nabo iMandela month kanye nabantwana bethu ngoba bazali kufanele sifundise ukuthi khona lento eyenzakalayo enziwa abazali ukuthi mabebizwe meeting bengizi kanti fanele uzowazi ukuthi ingane yami njengoba ila yenzani yikuphi okushodayo kuphi okufanele ngikwenze bathi angibooste kuphi. So siyacela nje ukuthi kulesi sikhathi sisanikiwe ithuba lokuthi sibe nabantwana bethu ngoba isikhathi esifishane. Sisanikiwe ithuba lokuthi sibe nabantwana asibakhuthaze ngokufunda. Sibakhuthaze singathi ngoba napho angizanga kwi-meeting yase-crash nasesikoleni esikhulu ngekuzwe wathi wacela walekha la nalapha yawuzoleka. So asithande nje izingane zethu ngendlela esiyithanda ngayo emakhaya nala kusayingane yakho njengoba nathi siyithanda njengezingane zethu.
So siyacela abazali ukuthi sibambane nje nomakhelwane bethu, siyabonga ukuthi nifikile. Siyacela nje ukuthi usuku luhambe kahle. Kuningi bafowethu, kuningi osekwenzekile, uNkulunkulu wasibusisa, kwaplastelwa, kuningi nje kuningi, kodwa kulokho khona konke lokho sithi uNkulunkulu akasibambe njalo. Sithi mangabe sishaya ikhwela kubazali bezwe, sithi masingqongqoza komakhelwane sicela siboleke ukuthi bangadibali ukusisiza. Siyabonga nje kakhulu, ingakho sicela ukuthi sizocelebrateana sonke uMandela Month, sijabulisa abantwana bethu nje akulandwe ne-jumping castle ukubajabulisa njalo. So siyabonga kakhulu bazali, siyabonga. Khulumile ke usisi uZandile omunye wabaphathi bayo i-crash esethulela i-purpose of the day. Ngizodedela abantwana ke manje bazosiculela iculo elimaqondana nalo. Santini sama la babugenan musela Wezan nisengap. Shonan dena phela abanye bantu abambalisa phansi. Wezan genan. Wezan genan wezan Phela uzocula imobheke ngapha. Umbhidisi. Yena ubhidisa. Masicula siya? Phela bokoleza. Yes. Sizocula ke. 1, 2, 3. Sabazana zikinto zethu esenza ngazo ama-toys aphandle. Hayi,
so niyabampintsha manje kunzima ngisho ukuthi bafune lamakhala abawafunayo ngoba asuke ephulwa phansi ukwana obambe ublue qala lo munye uyabamba ngiyale nale kepha ke siyabonga kakhulu besifisa nje ukuthi nibone ezinye zezinto abazenzayo nakuba i-graduation ne-party ne-closing party iseza kepha siyafisa nje ukuthi nibone ukuthi iy'ngane zenu mazisuke zila emini azidli iparish nje kuphela kodwa ziyafunda nokufunda. Siyabonga kakhulu. Ngizodlulisa-ke leli thuba-ke manje kumzali cela gogo. Gogo ngathi uyangishakazela. Cela ugogo ka-Aluswe ukulinikeza yena leli thuba. Uyosho nje gogo kusenhlizweni yakho ukuthi tsheliwe crash ukuthi okay kunosuku olukanje olenziwayo so ufikile wabona wonke umdikizelo owenziwayo so wena uzizwa kanjani esimzali? Siyabonga ngiyabingelela kakhulu kubazali, ngiyabingelela kakhulu umphathi wesikole. Siyabonga kakhulu ukuthi sibizwe singabazali siphumelele uzobona abazukulu bethu. Mina ngiyambabaza kakhulu Aluswe ekhona la ukuthi basiphathele kahle abantwana bethu. Nginomntwana mina u-Aluswe uzalwa isizukulwane kade engaphili kakhulu kodwa le crash yasibambisa yanembono yathumela ekhaya. U-Aluswe akadli, u-Aluswe akathokozile, u-Aluswe simbonehla, Aluswe nje akamnandi kuzo zonke iy'ngane. Sasukuma nathi sama ngenyawo sasa kodokotela sihlulekile sisenakodokotela sihlulekile kodwa kunye nje ngikubonga gogo ukuthi le crash ibimbamba imxaku Aluswe imxake ngenkani ngelishi bamxake ngenkani ukudla engavumi lutho mesethe nje hayi nasekhaya esithaya methe nje ngiyabonga kakhulu isandla senu sihle nebhodo lakho Ntombi siyalibonga kakhulu ngoba leli parish lala lifanele lena lapha ekhaya kaPhelisi leli letha elasekhaya kathanda kalidli kahle kodwa leli ufuthi dlili parish mina dlili mina iparish gogo dlili parish la gogo mina ngithawu usufunda nokukhuluma yonke into enibafundisa yona u-Aluswe nje nathi simbona active nje umntwana olula yonke into uyayenza ushayela nezinto ekhaya bonke nje noma ungakhe emvezela ifoni eveza izinto abayifunda la esikoleni simbone ehlakaniphe ngohlobo olusimanga. Siyabonga kakhulu nathi uNkulunkulu angangigcina awesikufisayo kakhulu ukuthi ngiqhubeke. Ngithe ngiseza la ngibona nejump ngale ngajabula ngathi awu Aluswe Nkosi yami umntanami uzojampa naye. Siyamfisela ukuthi ngiqhubeke ngelilanga uNkulunkulu enze konke ukuthi icelo zenu nephiso zenu uNkulunkulu ayiphumelelise ngoba zikhona icelo esenhlizweni zenu ngale crash ikhona into yakusasa enifisayo ngale crash kodwa nje ngifisa uNkulunkulu sengiyohlala phansi anibusise idingo zenu nephiso zenu kube njalo nathi futhi singabazali siyanibisela ukuthi nabo osilandele enganeni zofika zifike kodwa nje sibabazile ubuhle siqhamuke esibonile siyabonga ngohlobo lwesimanga nengane zethu amakhaza ophinde abathole. Keep
Nizoxola bakithi uhlelo liphethwe umuntu wrong. Kuphethwe umuntu orongo. Yabo i-profession yami iyona le engenza ngibe kanje. Siyabonga kakhulu isibusiso esisitholayo kumuntu omdala. Amen. Siyamkholwa kuNkulunkulu elithizwi lakhe uyahlolisisa inhliziyo. Siyamkholwa ukuthi ngoba kunguye ohlolisisa inhliziyo zethu, owaziyo ukuthi yini esiyifisayo ngeChrist, siyamkholwa ukuthi uzohambela ezifisweni zethu njengoba ugogo seke sethulile isibusiso. Amen. Angazi ke ngiyacabanga ukuthi kodwa singacula kangcono kunalendlela esicula ngayo manje. Asingeke sidlulwe yingane sibadala kangaka. Sibongile dwala lensindiso yethu impela. Akekho babo njengawe, akekho ongafaniswa baba nawe. Wena wenza izinto ezingenzeki kubantu, izinto ezi-impossible kubantu. Kuwe wena Nkosi yamakhosi zi-possible. Wena uvula indlela la ibonakala ingekho khona. Wena ungumhlelembi wamagebhugebhu. Wena uNkulunkulu othwalanayo notshathanayo impela. Baba kekho njengawe, akekho futhi longafaniswa nonganise naye. Siyakubonga Nkulunkulu wethu ongcwele. Thatha ulawulo, uthatha udumo lonke lungo lwakho lukufanele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngithanda nje ukubingelela kakhulu ukubona bonke abakhona. Ngibingelele nesikole nothisha kanye nogogo ekhishini. Amen. La ekhaya ke khona sekufana nasekhaya because indawo ehlala kuyona umntanakho kuyaye kufuna uyijwayele uyazi. So ayikho ikhona la lekhaya engathi angilazi okwamanje noma ke mhlawumbe kukhona okunye engakwazi kwakhona kodwa okomsebenzi akukho engakwazi amaklasi ikhishi ama-toilet ayikho nje indawo engayifike ngayicheki because ngiyathanda ukuthi lahlala khona umntanami kube indawo enganelisayo. So ufika umnotho la enonyaka ngayijwayela nje le ndawo ngibe ngibheka ngazi ngabothi hayi angakwazi ukuhlala ngoba nganginayo into yokuthi uyifungibothe isikole aya kusona asinganelisi ngiyamkhipha kusona because kufanele ngijabule la kuzohlala khona umntwana.
so nje kumnandi ngafica futhi nabantwana aba-right abasebenza khona ngizothi abantwana ngoba sicishe ukulingana age ngafica nabantwana aba-right abasebenza nazingane mina ngisuke ngisho kwami emini ngize lesikoleni ngizobona ukuthi kwenziwani because ngidinga ukwazi njengomzali so nje bonke abazali ngiyakufisa lokho uma osanomntwana osazoqhubeka ukufike nje ungabatshela ngize ngibatsheleke mina ngiyayifikela mina ngizobona ukuthi emini benzani emini makudliwa kudliwane ekuseni nje ngiyalazi iparish lale ekhaya mina ngizobona ukuthi ingane zidlane emini ngiyeza futhi ngifike ngimbheke ugogo lapha epheke eprepare ephaka ngibotho hayi ingane zethu zidla ukudla clean ngiyangigculisa nje into eyenzeka la ecrash amanye ama-crash kangikwazi kodwa mina njengogogo umntwana ofunda la ngiyagculiseka nangendlela-ke ingane zethu eziyizona zihlakaniphile ziyafunda la esikoleni kuyafunda o-ABC nje angeke uze uthathe ingane efunde la ungayithatha ingane efunde la ekhaya uyithathe ingane efunde eduduzane uzibeke ndawonye ungathola ukuthi zifunda into efanayo zenza into efanayo zisho into efanayo umnotho ungaka nje ukwazi ukubhala igama lakhe nesibongo uyazazi ukuthi uzalwenini uyazazi ukuthi kubo ikuphi uyayazi inamba yami yocingo angaze kodwa mina ngimfundise yonke leyo nto into ayifunda khona la ekhaya so nje ngiyabaphakamisa othisha ngiyasiphakamisa isikole kubazali abanezingane abasafisa zizila bangayilethi ingane kuyafundeka nje kuyaphileka nabo ne-communication toward uthisha nomzali ngengane they are very good ishemiloko nathi bazali ke kodwa ave kumnandi ukuthi noma kuthiwa siyakubona othisha siye ngama-manners ukuthi nabo bayibantu yebo kusuka kukhona okonakele kodwa sibanikeza indawo yokuthi nabo bayibantu bebengeke konakale lokho bebhekile bebona mina ngiyayibuke kanjalo ngithi hayi bengeke kwenzeke lokhu uthisha ebuka kwenzeke ngoba uthisha mhlambe ubengekho eduze kodwa-ke futhi nalapho ngeke phela ahlale ela kukhona ukuthi kwesinye isikhathi ufuna ukuyophuza amanzi ngale iy'ngane zisale zodwa la uthothi kwenzeka lelo phutha alikho iphutha elingenzeka phakathi kwathisha mina ngiyaye ngizithathe ngizenze bona uma ngibona inkinga ngisho ukuthi hayi nami bekungenzeka lokhu so nje kumnandi nabo-ke they are reporting izinto ezenziwa iy'ngane zethu kuthina nje kumnandi esikoleni so nje ngicabanga ukuthi ukonakala kwesikole kuyosuka kuthina sabazali kuze kumosheke yonke into kodwa thina masabazali sibambisene isikole soqhubeka siphambili ifethu usupha kusazongaba no grade R singakujabulela nalokho because iy'ngane zethu zingaphuma la seziyazi into eziyele esikoleni e-right yilokho nje engingakusho about inkazimulo ngiyabonga sesinama-tracksuit la esikolweni abasezugqoka nje iy'khindi lezi bebekade beyigqoka uma kuse-winter bazoba nama-tracksuit babe bahle nabo bafane nezinye iy'ngane cela umphathela lokho abazali bakubone bonke ngicela nje ukunazisa abazali ukuthi yonke into esiyenzayo la esikolweni sikholelwa emthandazweni so njengoba sikholelwa emthandazweni whatever esiyenzayo siyathandaza sicele uNkulunkulu so nasi isikhindi sabafana nasi esamantombazana yes girl bazogqoka kanjena bese nazi neyikipa zabo so siyatholiseka abazali nge-uniform yabantwana yes so siyabonga kakhulu ngoba bengisasho ngithi yonke into esiyenzayo la esikolweni ithi bovaya umkhuleko sathandaza samcela uNkulunkulu ukuthi akasiphe noma asibusise ngomthungu ngoba ebesikade sibathola bekuloko kuba nemdonsiswana hayi ke usinikezile uyabona make khipha i-tracksuit enje yabona umthungu wethu make khipha i-tracksuit enjena yikho ukuthi ijacket akezanga nayo akakayiqedi but siyibonile siyayazi uhlobo lwejacket akalithungayo ukuthi uthunga inhlobo enjani make thunga i-tracksuit kuphuma into enje hayi win Nkazimulo so win Nkazimulo win siyabonga kakhulu ngazi ngicela ukukhayijeka kwemithungu wami
ngicela usukume nje ubingelele abazali, sukuma nje ubingelele abazali Mthungi wethu. Ukwenzela ukuthi nabafunayo bakithi ukuthunga ezinye izinto abangezile ke ngeuniform yesikole mabe eshada bedinga izinto kunomshado omkhulu nje akake wawuthungela oba unge 16 zika June yes oba ungo June omkhulu umshado wawuthungela ukusuka phansi ukuyophuma phezulu. So Mthungi wethu hayi sicela ukumnikeza lethuba bingelela abazali ubatshela ukuthi utholakala okanye sebeyobuza kithi kodwa nje over to you. Igama lami nguSimangele waNhlangisi Sibongo. Ngihlala ngapha ngakashinga nje esizane nje ngakashinga ngokubuza uSima bayangazi. So la ecreche bafika actually ngijwayele uTokozo ugogo kaMnotho. So ubevamise ukuzokwenza izinto zakhe zesonto. Mayefika wathi hayibo yazi ukuthi umzukulu wami bashoda ngeuniform esikoleni. Ngathi mina ayingeke uniform ayigenge nqeni. Izinto ezincane wayewangcenga ngagcina sengivumeleke. So i-challenge engibe nayo njengoba ilokhuzana i-jacket engayiboni kusuka ngolesithathu nje ngathi ngibuya kolanda la kubhalwa khona umshini wamanye ongavuma isiteshi. Izolo sazama ukuthi sulungise kwathiwa ngeke khona kifakwe khona still namanje mina nje mhlawumbe mina ngibonile mina ngisako iqaqa ukuze ibe perfect kahle. Okay, lento engifuna ukuthi ibe yona ngisa kuwena nabashadisayo bangeza bazokuthungisa kuwena. Hayi ke kusho ukuthi ke bazali umuntu make manimdinga seniyositshela sininikeze inamba bese nihambe nenze njalo apha ke ngakwiside loMthungi. Amen. Ngicela ke ukulanda odado. Special. Very, very special. I am a girl. I am a girl. I am a boy. I know. I know. I am a boy. I'm better than fun. I am special. I am special. I am special. I am special. Very, very special. Very, very special. Very, very special. Very, very special. I am a girl. I am a girl. I am a girl. I don't know. I am a girl. I am a girl. I am a girl. I am a girl. I am a boy. Isikhathi sesishayile sekuze u12 kanti phela iroutine yala ekhaya ithi badla ngo12 laba bazalwane ingakho sesibezwa benechaos kangaka kodwa sebeyaphakelwa ke ngane. Ngicela ukunikhumbuza ke labazali uma ngabe sikhipha isimemezelo besithe kunezivakashi ezizayo angithi siyakhumbula. So ningethuki njengoba izivakashi ningazibuki. Izivakashi zivele zafona ekseni. Uyakwazi ukufona ekseni ngomzuzu wokugcina. Basho ekseni bathi kukhona into engafanalizekanga so bayaxolisa kakhulu bazophinde bashedule olunye usuku. Usuku ke basinikile ukuthi kuzoba inini. Kodwa sicela ukungalisho. Into edala ukuthi sithi asizulisho senzela uma kwenzeka bephinde beshintsha futhi.
Ngiyayizwa lento engisho. Senzela uma ngabe kusenzeka futhi. Ake ngisho ngithi ngiyabingelela. Ngibuye ngiphinde ngithi wasekhaya. 12:43. Okay. Good afternoon. Oh, I understand. Ngeke ngifundile. Futhi ngiyafundisa. Ubona le cash le. Yebo. Ifundiswe yimi. Mina ngajuluka. Ngathi ngifuna ukuthi ma noma uNkulunkulu uyangibiza. Yeah. Sekukhona into yenza. Ibikhona into la abantwana bezofunda khona. Ngihamba ngokushaya isalute. Ngakhuluma isiNgisi ngaze ngathi hello there. Yes. Nikhona. Okay. Ngiyabonga ke uma lo msebenzi le ndawo lingayinyathelana nenyawo. Ilokhu iqhakambile. Ngifisa ukuthi iye phambili. Noma iphele ayiye phambili. Ngiyabonga bantabami. Ake sibusise. Ake sibonge. Mangikhuleka ke mina ngiyengifune sonke sime ngesinyawo. Singabe sasa oshingayo. Okay. Yilo umuntu onjalo nje. Umhlonipha uNkulunkulu. Ngoba sasikhuluma noNkulunkulu lo owavusulaza. Yeah. Wathi Lazarus vuka. Wabonakala uLazarus evuka. Sochaza ngelinye ilanga esikhathini naso. Ake sivalamele. Baba wethu othandekayo. Sesiyabonga moya ngcwele. Phuma nathi ke sesiyaphuma manje. Sesibuyele emakhaya. Sehlenge Nkosi yami. Sesiyongena emakhaya. Siphila konke lokhu sicela ngokuthemba egama lokuNkulunkulu. Kanti waye usumuhlenga manje uzongilinga ngoba ngiyazi wawungishene esikoleni. Kanti waye usumuhlenga manje uzongilinga ngoba ngiyazi wawungishene esikoleni. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishene esikoleni. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishene esikoleni. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza wawungishene esikoleni. Lela ngiyakwazi ngifunda nawe esikoleni wawungishene. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishena. Ngangifunda nawe esikoleni wawungishena. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishena. Ngangifunda nawe esikoleni wawungishena. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishene esikoleni. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza manje wawungishene esikoleni. Wamuhleka ngakadali wawusungichaza wawungishene
esikoleni Lela ngiyakwazi ngimfunda nawe esikoleni Wawungesheni Wamuhle kangakadali wawusungichaza manje Wawungeshena Ngamfunda nawe esikoleni wawungesheni
emakhaya-ke njengoba ngingasho ekuseni ukuthi khona-ke la ephezulu elibelani la khona-ke kwasibizwe khona-ke igazi engimnanje manje ukusupervisa indawo ngolekuyona mhlawumbe sithathe manje Khona ukuthi nawe uyabona ukuthi injabulo injabulo uyabona nje excited i-staff ba-excited abazali ba-excited iy'ngane zi-excited akekho umuntu ongajabulanga nawe uyabona hayi ibhalwe ekuseni nabadlulayo babisa ukungena babuza ukuthi hayi bo manje ikhatha kanitholanga excited kakhulu siyambonga uNkulunkulu namhlanje even umcimbi wethu uhambe kahle hayi uyabona kube nginengeke yami la manje ngabe nithi hayi ngithi manje kuwukutshela abafowethu balesikole ngaphandle siyalungisa manje ngaphandle layo ukuthi manje kile kahle abasesikole babuthi hayibo sekasiyebheke la kanjani abantwana bajabule yabo bayigqibela uyabona ngoba bebeza uyabona ngoba besaqala awukababoni lutho uyabona phezu kwalo white ukhaloza afakwa uzobe usiza umuntu ongaphesheya woza ngenkani so nje se-excited kakhulu siyabongela awuphinde kube nami ngoba ngilaji nami ngiyebona basibele ngesayisoka ukuthi kuhle kangakanani ke ndawo ngoba nami ngokuphethe ngifuna ukuphethe ngaphezulu ukubona abantu belokuthi so nje siyabonga kakhulu babukela emakhaya siyabonga kakhulu enhlizweni ukuthi ukulenzela abayimpumelelo and ngifisa ukumtshela ukuthi kube yimpumelelo encane yokuthandaza ukubumbana kwabazali nestaff empinaso esikoleni so nje siyabonga kakhulu siyacela ukuthi nabathandazayo basithandazise lapho bethandaza khona abanoxhaso basixhase ngoxhaso abanalo samukele noma yini noma uhlobo loxhaso abantu abazosinikeza lona siyabonga kakhulu nakuBane TV ukuthi iphethe ukuthi mangabe siyicela ukuthi ifikile siyabonga kakhulu ukuthi nalonke siyabonga kakhulu nami kakhulu ningoyithole emakhaya so okay nice kuya manje yokuthi awubatshela babukeli bakhaya basebenze ngikhohlwa kanjani indaba enjalo phela alikakapheli lolu suku awukakapheli umcimbi bekuseku-day 1 lana bekuseyamasnekhasi khona indumezulu ezayo la sizobe siphiliza khona isisuthu yonke into ongayicabanga so nje uyeza u-day 2 soyiphathela njengoba baningethu wethu abakwazi ukuselebrate usuku 4 days hayi asiwenzi 1 day asiwenzi 1 day uyacabanga uNelson Mandela wazalwa ngomhlaka 18 kaJulayi kuphela but thina singokumlando ngisiye ku-2025 sithi siyenza ibe 2 days sishaya namhlanje kodwa yelelile ngoba inyanga ayikapheli u-67 minutes manje sisezawushaya sizoubhanisele ngaphezulu impela Alright, ngikule ekhaya nizwile bakithi usupervisor wakhonakele ekhaya ezichazelele bukhoma phambi kwenesho ukuthi ujabulile kangakanani yena nestaff sonke bajabulile kuhle isikole siyalungiswa nakhunani ubescoach iyangena manje undercoach ethobile kulandela futhi enkhothi ephezulu lena ngokule emakhaya siyabonga kakhulu kanani bonibadlula la oside shela kancane phela isikole ngesikhathi standard babayile ukuthi standard our social media handles YouTube TikTok Instagram Facebook we are in one TV kana lokho sikole yakho indawo khona nendlela esizwe nene spike 1 number 08 arigembule kai kama maya nisikie kawaida kwa hiyo ndio kaya sihamile sisakuselele siyabuya Monday okwamanje sisisazivalelise nanjabulo abantwana ibhalometheni abo okwamanje sisikole TV babayile kwamanje sikhala no-day 2 siyabonga ngana sisibayile babuyele emakhaya babayile shebanga mami babayile babuyele emakhaya shonini babayile babuyele emakhaya
Bye bye.